Bheka lokhu kuyasanya impela. Ngohlelo olulodwa ungakopisha izinhlobo zezitshalo nezihlahla ngaphandle kwenhlabathi noma imikhiqizo eyisipesheli. Futhi ingxenye engcono kakhulu ungakwenza manje ngezinto osuvele unazo ekhaya. Namuhla ngizokufundisa indlela elula kakhulu, i-wick propagator, ehlanganiswe nendlela yefasitela yaseThailand. Inqubo esebenza kahle kangangokuthi emavikini ambalwa uzoba nezimpande ezimhlophe, ezijiyile nezinempilo, ezilungele ukufakelwa. Hlala kuze kube sekupheleni ngikufundise ikhambi lemvelo lokulwa nesikhunta elizogcina izitshalo zakho zihlanzekile. Uzodinga ibhodlela lepulasitiki eliyilitha, ingilazi ende, indwangu yekotini, ummese, isihlabathi somfula esihlanzwe kahle, ibhodlela lokufafaza, isinamoni egayiwe, i-aloe vera, i-hydrogen peroxide, nezicucu ze-rosebush nezikalamula. Ake siqale. Manje sizolungisa intambo. Sika indwangu ehlanzekile ibe u-2 cm ububanzi no-20 cm ubude. Manje thatha isivalo sebhodlela bese usebenzisa umshini wokusika wenze imbobo encane phakathi nendawo. Sidlulisa intambo kulowo mgodi. Ingxenye eyodwa izolenga bese enye ingxenye ingaphakathi kwendebe lapho isihlabathi sizoya khona. Le ngcezu elula yendwangu izoba yisifuthulelo sesistimu, ngoba ngenxa yesenzo se-capillary, amanzi azophakama ngokwawo, agcine umswakama oqhubekayo ngaphandle kokuthi unisele nsuku zonke. Manje nquma ingxenye ephezulu yebhodlela, indawo yengilazi. Leyo kuzoba yimbiza yakho lapho uzobeka khona isihlabathi. Beka indebe phezu kwengilazi etafuleni, i-cork ibe phakathi. Bamba intambo iqonde ugcwalise indebe ngesihlabathi, ushiye isentimitha phezulu. Griba intambo ngamasentimitha 2 ukuze umswakama usabalale kuso sonke isihlabathi. Lungisa izingcezu zesihlahla serose nesikalamula. Zombili kufanele zibe amagatsha aphilile, aqinile kancane. Sisebenzisa umshini wokusika, senza ifasitela elilodwa elide elingamasentimitha 3. Sisuse igxolo bese sikreba i-cambium kancane kuze kube yilapho ukhuni luhlanzekile. Faka i-aloe vera yemvelo ngqo esinqunyiwe. I-aloe imanzisa, ihlanza amagciwane, futhi ivuselela ukwakheka kwezimpande. Okulandelayo, fafaza i-cinnamon powder kuleyo ndawo efanayo. Isinamoni izosebenza njengesibulali fungi semvelo. Beka izingcezu esihlabathini, ugqibe indawo esikiwe futhi uqiniseke ukuthi ixhumene kahle nomswakama. Manje sizolungisa amanzi okunisela. Faka ithisipuni elilodwa le-hydrogen peroxide engu-3%, ivolumu eyi-10 kwilitha elilodwa lamanzi bese uxuba kahle. Sebenzisa lesi sixazululo ukugcwalisa ingilazi kuze kube sezingeni elanele ukucwilisa intambo ngokuphelele. Uma intambo ingathintani namanzi, umswakama ngeke ukwazi ukukhuphuka ngesenzo se-capillary. Uma ingilazi isigcwele ngalokhu kuxubana futhi intambo isemanzini, senza ukunisela okuncane phezulu esihlabathini nje ukuze sithambise okokuqala. Ngemuva kwalokho, yintambo ezogcina umswakama uhlale uzinzile ngokuzenzakalelayo. Manje sizolungisa i-mini greenhouse. Sithatha ingxenye esele yebhodlela bese siyisika mpo ohlangothini olulodwa. Lokhu kusika kuzovumela ukuthi ivulwe futhi ivalwe kalula futhi kuzoyenza ifanele kahle phezu kwengilazi nendebe. Uma sesikulungele, vele sibeke lesi sembozo phezulu. Sakha i-mini greenhouse ezogcina umswakama uphezulu kuyo yonke inqubo yokuhluma kwezimpande. Manje sekuyisikhathi sokugcina. Okokugcina, sizolungisa umuthi wokuvimbela amagciwane wemvelo ukuze sigcine konke kuhlanzekile. Faka ingxosana yesinamoni egayiwe ku-1 yamanzi bese uvuselela kahle kuze kuncibilike. Okulandelayo, hluza ingxube ngendwangu encane noma ngesihlungi sekhofi bese uyithela ebhodleleni lokufafaza. Faka kancane isihlabathi kanye nezicucu njalo ezinsukwini ezi3 noma ezine. Kuvimbela isikhunta kugcina izimpande ziphilile.
Okokugcina, beka idifusa ekukhanyeni kwemvelo okungaqondile ugweme ilanga eliqondile. Njalo ngemva kwezinsuku hlola amanzi engilazini ugcwalise uma kudingeka. Uma ubona ukujiya okuningi, phakamisa isivalo kancane. Manje yingxenye ejabulisayo edinga isineke. Ngoba nakuba ungaboni lutho phezulu lapho, phansi lapho, khona kanye kuleso sihlabathi esimanzi, kwakheka isakhiwo sonke sezimpande ezintsha. Ngakho-ke bayeke, ungabathinti, ungabashukumisi, futhi ungabahloli njalo ezinsukwini ezimbili. Le ndlela isebenza yodwa, futhi yilapho engifuna unake khona, ngoba manje umlingo uqala. Bheka lokhu. Izimpande ziqala ukubonakala zimhlophe, ziqinile, zijiyile, zikhule kahle ngenxa yomswakama ohlala njalo owawugcinwa yintambo. Ukusikwa kwakho akuseyona nje ingxenye yegatsha, manje sekuyisimila esisha esilungele ukuzimela. Futhi nansi inzuzo yangempela yendlela yefasitela yaseThailand. Ngokusebenza ukusika ngokuvundlile, asitholi isitshalo esisodwa kuphela, kodwa eziningana. Singahlukanisa isiqu ezindaweni ezahlukene uma sesimile izimpande, sisebenzisa ingxenye ngayinye enefumela njengesitshalo esisha esizimele. Ngendlela yendabuko eqondile ungathola umuthi owodwa wezithelo, kodwa ngendlela yaseThailand, ngesikhathi esifanayo sithola izitshalo ezimbili, ezintathu noma ngaphezulu. Njengoba ubona lapha ngesihlahla sikalamula kanye nesihlahla samarosa, ukukhiqiza okwengeziwe, imiphumela eminingi ngomzamo ofanayo. Kanjalo-ke, ungazandisa izitshalo zakho ozithandayo kalula. Uma uyithandile le ndlela, yithande, ubhalise, bese ungitshela ngezansi ukuthi yisiphi isitshalo ozosikala. Sizobonana kuvidiyo elandelayo, izithombo zakho zikhule kahle ziqine.